Mina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhulekayo. Udokotela uMhlongo bathi ubabakazinto ziyenzeka endaweni yaseMgababa. Sakhele uMgababa ngaphansi kwetheku. Bake bashoka abaningi bathi le ndawo igudle nje idle ngolwandle ngoba abantu bakoGoli, abantu bakoMpumalanga, abantu bakoSekhunde, abantu bale kwelamaXhosa eMzimkhulu, abantu bakhona koBhizane, abantu bakhona ko-East London, Cape Town, bayafika befuna ukuzojabulela nje ukubona ulwandle ngoba bayazi ukuthi uma kwenzeka wanyathela olwandle impilo yakhe ayibisafana kusasa. Sifuna ukusho-ke lokhu sigqaje ukuthi asigibeli masiyolwandle thina sihamba ngezinyawo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu namathongo basihlelela nje kusakhanya ukuthi kuze sikwazi ukuthi sisize abantu asondele eduze kwabo. Angihambi-ke ngedwa namhlanje, angihambi ngedwa namhlanje. Bake basho abanye bathi lidilikile iGoli, bathi lidilikile iJozi, bathi amankukhu le bakuzona iy'nkukhu, bathi amankukhu. Asibingelele Makhosi mase utshela abantu bakho ukuthi ubani namhlanje. Ngiyanibingelela nonke emakhaya, okhulumayo Makhosi Dube, oqhamuke eGoli. Tshela abantu Makhosi ukuthi uyakwazi ukukhuluma isiSuthu, uyakwazi ukubuwa, ukwazi kwenjanjani ngoba khona laba beSuthu abathi hawu owaseGoli kanjani engakazi ukukhuluma isiSuthu. Batshele zonke ilimi ozaziyo Makhosi, ubingelele. Ke dumedisa setjhaba ka moka, o bolelang ke Makhosi Dube, abusheni mivukile, yibo Makhosi Dube. Siyabonga kakhulu bathi uMakhosi uMdube, abusheni. Nami ngizofunda kancane kancane, ngiqonda ukuthi impande yala kwaMhlongo seyihambe yazi yafika eGoli njengoba bazi abantu. Makhosi tshela abantu bakho inamba yakho abakuthola kuyona ngoba khona ongasenandaba ujabulele ukuthi hawo kanti kwaba bazinto ziyenzeka. Futhi uyiphethe lento esifunayo. Banika inamba yakho abantu emakhaya. Inamba yami it's 076 076 990 23 03. Asiphinde 076 990 2303. Tshela abantu bakho Makhosi uthi niwenzayo. Ngiyathanda ukunibingelela nonke njengoba bese ngishilo ngithi ngoMakhosi Dube, ngisendaweni eyaseDelmas eMpumalanga naseDaveyton eBenoni, ngiyatholakala. Ngingasho nje kuqala ukuthi ngithwasile la kaMhlongo ekhaya. Ngaphakanyiswa ukuthi izinto ubaba zenzayo uyasenzela nathi siyingane zakhe. Yes. Ngiyalapha, siyageza umuntu amathunzi amnyama, siyasusa isilwane, Yes. siyasusa ibhadi. Izinto zokuphakanyiswa, izinto zokuqiniswa, Yes. sinazo siyawaqinisa futhi namakhaya ngoba kusiza futhi nokugezwa emva kwaloko bese uthola ukuthi ikhaya Ngiyaphila ngicela ukubuya kulona ikhehla manje sisebhizi kancane ngizobuya kuyena manje. so ngiyakwenza konke lokho. Abathanda ukusondela bangasondela bonke. Tshela abantu bakho Makhosi ukuthi uqalile unyaka ngabe ibhavu nalo, abantu baxakwe izipho amabhadi amnyama, abanye bafuna ukuqoshwa emsebenzini, abanye ziningi nje inkinga kuphela ngisho umendo kuze kuphele nemali ekhaya. Yini obasiza ngayo abantu makunjalo Khoselihle? Ngingasho baba namhlanje ukuthi kuyiqiniso ngempela, abantu baxakekile usaqala unyaka, abantu bangasondela. Siyalenza ibhavu lokususa amathunzi, siyalenza ibhavu futhi lokuphakamisa inhlanhla ukuthi izinto zivuleke. Kanti nabashadile futhi bangasondela, kodwa sisiza abashadile kuphela ngoba i-aim ukuthi sakhe impilo iqhubeke iye phambili. Umuntu oney'ntombi ey'ningi uyamsiza Makhosi? Kuyadiphenda mkhulu ukuthi uze ngani kanjani futhi le ithanda ukujula kancane. Kodwa umuthi wey'ntombi unawo? Sinawo umuthi wey'ntombi. Umuthi wokuhlanganisa isithembu nawo? Sinawo futhi umuthi nawo wokuhlanganisa iy'thembu, kanti futhi-ke siyakwazi ukubahlanganisa futhi nabantu emndenini abaxabanayo abangazwani. Isichitho methi umuntu ngifuna ukuchitha laba bantu lowa mndeni ungazwani, uyakwazi ukuphatha lo muthi onjalo? Lokho kuthanda ukuba lukhuni kodwa ngingasho ukuthi asiyiphathi thina into engcolile la kaMhlongo ngoba siyaphilisa. Yes. Omantindana unabo Makhosi makhona umuntu ofuna umantindana? UMantindana anginayo uMantindana, noMantindana ophilisayo nophakamisayo. Siyabonga kakhulu. Obingelelayo uyena uMakhosi uDube noma esixoxa naye sihlalele phansi nje kuloso sigodlo. Mcathi uyabona lamagceke ukuthi ongene kulamagceke akaphumi impilo yakhe ifana. Usebenzelaphi Makhosi ngqongqongqo asizekele egodle ey'ningi asisho la umuntu azothi mekufonela manje akuthole khona? Umuntu angisebenzela khona ngiseDelmas. Usebenzele eDelmas e6525 e6525 Station 4 Station 4 Delmas.
Delmas 2210. 2210. Emzini engawuthengela yidlozi. Yes. Angukweleti. Yes. Emva kokuthi ubaba uMhlongo engiphakamisile nginomuzi owami engawukweleti. Unobufakazi uMakhosi njalo uthi unomuzi akasarenti. Imvamisa yabantu abaseGoli bavamise ukurenta kakhulu, kodwa ngiyaqinisekisa lokho ukuthi after ethintwe izandla zalekhaya usenomuzi othi yena banike inamba Makhosi khona umuntu ofuna ukuza kusasa. Ngicela umnike inamba. Inamba yithi 076 076 990 2303. ngayiphinda futhi Yes. 076 076 990 990 2303. Yes, usebenza ngaziphi insuku Makhosi Dube? Lapha ekhaya sisebenza ngazo zonke insuku ngaphandle kwesonto-ke, Yes. ngoba sesibuye siye enkonzweni ngoba thina-ke siyamkhonza uNkulunkulu. Yes. Into engayifunda la ekhaya kaMhlongo, futhi nami ngiqhuba lelo siko ubaba uMhlongo angifundisa ngalo. Yazi abantu abaningi Makhosi uma befona bebuza ukuthi kusizakala kanjani bakubajabule mebeza idaba lokukholwa ngenxa sebezidlalile abantu abathakathi abaphila ngemithi kuphela. Batshela abantu ukuthi Makhosi ngale kube isangoma phela umuntu nawe uyazenza zonke izinto ngoba umuntu mebona isangoma ukabona into edlala umuthi nje caca ukuthi ngisho udla manje awusakwazi ukudla amasaladi nenyama wena udla umuthi. Batshela abantu ukuthi isangoma into enjani ephila njengabo bonke abantu. Hayi, ngasho nje ngithi mina isangoma umuntu ofana nje nophila njengabanye abantu. Yes. Siyakhonza nathi, siyamkhonza uNkulunkulu ngoba phela izihlahla nemithi kwadalwa uye. Yes. Imvelo yonke, yingakho sithi sibuye sikhonze sime kancane ke siyomdumisa phela umveli incane. Uyena umuntu owadala owathi akuvela isihlahla kuvela imithi sikwazi ukuthi siphilise abantu. Ningizimu Afrika ngiyaqinisekisa ukuthi uMakhosi uyakwazi ukulapha lezi zinto ayishoyo. Akuzona izinto engingabazayo nengiyicabangayo, izinto enginesho yokuthi kwayilapha izandla ngoba uphuma kuzona lezi zandla zalekhaya eziphilisayo. Siqonda ukuthi wena unenkinga yegceke, wena wazi ukuhlupheka kwakho, wena waliwayo, wena onenkinga yakho. Seshilo wathi uyalekelela nakuwena onenkinga oba namanzi esithweni sangasese ukuthi uyahlangana nomkhwenyana nixabane ngenxa ukuthi uyitshela ukuthi khona lodlule khona kanti wena udlala isilwane kuphela siyitika ngawe silale ngawe. Asiphinde inamba Makhosi mase beyeza kuwena 076 990 2303. Nemoto umkhulu siyayiqinisa imoto ngoba imoto nayo idinga ukuthi iqinise. Yes. Siyayiqinisa imoto, asigcini ngamakhaya kuphela, nemoto futhi siyayiqinisa. Abanamabhizinisi bafuna ukuqinisa amabhizinisi abo, siyacela futhi basondele sikwazi ukuthi sibasize. Ey'ntabeni zase-Delmas. Okay. Endaweni yase-Delmas extension 4. Muhamba nje lapha ku-freeway ku-N12. Yes. Uzothena left ku-freeway la ithi Delmas Brongospruit bese uthi right. Nayi extension 4 ufikile-ke endaweni yase-Delmas. Iya WhatsApp inamba? Iya WhatsApp inamba yami. Lokhala ngokuthi angifune lutho mina ngifuna i-location uyakwazi ukumnika? Ngiyakwazi ukumnika, uma ngi-WhatsApp-a ngizokusendela futhi i-location akunankinga. uMakhosi uyabhula ecingweni? Ngiyabhula ecingweni. Imalini ukubhula ecingweni? Ukubhula kwami ecingweni ngibhula ngo-350. Okay, uma ubhula ekhaya umuntu eyifikela yena? Uma ngibhula ekhaya it's 250. Siyabonga kakhulu. Ningizimu Afrika sicela ukuvalelisa singapholisi maseko. Wena obona le namba mesana uyithathe mase uyafona ukwazi ukusizakala kuMakhosi ngoba ubuhlungu besicathulo kwaziwa kuye. Asivalelise bye bye sobonana kwivideni elandelayo. Hambe uyosebenza abantu Makhosi bye bye. Bye.